ukukhopha komsebenzi. Okay. Thokozani Langa wakafika la wakhala. Wathi ama-video usenesifiso sokwenza. But la bantu basemgwaqweni bababulele kakhulu. Yes, ababulele kakhulu. Uhamba uyowenza mhlawumbe asithi nje example u50,000 ibudget yonke ubenza ingoma zonke. Thothele la ko 12 mhlawumbe. 50,000 ehamba umuntu leyo nto eyidayisa ngo10 rand. Ekugcineni mhlawumbe kulo 50,000 awenze ukuthi ugcine ebuyela u10,000. Yiloss leyo. Uselahlekile kakhulu. Uselahlekile. Lento ye-piracy iyayiqeda umsebenzi ukubaleka kwe-DVD. Kodwa ngoba nakhona kuma-CD i-piracy khona ungayibalekela uyithi ngoba nakhona even kuma-digitals i-piracy khona. Isingcono kodwa lena ukuthi phela ulwazi labaculi. Like ngihlezi ngibeke example when it come to music ngengoma yaKhuzani. Ingoma yaKhuzani ukwazi uyisebenzisa noma kanjani ngendlela e-protected ngayo. Ama-rights. Yebo. Ngisho i-sound ngathi ikente ngemuva even nomthandi niseyifundile leyo nto leyo. Bavele nje bemute ngemuva. So uma bengaqinisa kulezo zinto ezikanjalo umusic video abe ufaka ku YouTube simple kuphela. Akulula ukuthi umuntu awuntshontshe. Akulula ukuthi umuntu awuntshontshe. Okay. Lezo zinto lezo ufuna abazenze like umusic ne video beyenze kanjalo. Okusho ukuthi uma ngithatha ngibona umusic video kaThokozani Langa awulungisile on ama rights ngofaka kwi-Perfect TV bazofike bewumuthi vele lokhu kwe-piracy kungenzeka. Okay. Wayidownload ku YouTube. Bukela Perfect TV lapha emakhaya ngiyanimukela igama uShepherd kaManxele ngiphethe nangumfo wakhumalo wathi umthokozisi inhlansuthi yangapha empembeni emadunjini siphinde sabuya ke iviki lesibili siphakathi no episode number 8 mawuthi angiphosisi sithi sikeza koGwansile akukho kunye mfowethu sikeza koGwansile sibingeleleke bakithi endlela sezantsi eNingizimu Afrika lo enkayishana kamenzi yadlula zameva nababetha besiqinga kade bemvalela naba kamhlomane vudla bakayise uyobingelela uGidligala zasamlo othwana uthando isikhonda nomzumile avasanxa namba ukhisa omnandi ngafter taste yokuzathi umntana nongiketa amqaqaqeqa amagula ekhabone waNcobo awuphansi kwahlaba sempembeni emadunjini isigodi abengisuka khona niyazi ke ukuthi mase singene kanje nalali ibhathalathi lesizwe so madoda ikhansela le-Perfect TV basho njalo abamaziyo ke ngimuzwe ke naye ibiza ngekhansela ubuya deliver konke nikufunayo niyakuthola sibuyile ke futhi sizinzele nokumnandi okuhlaba hlosile mfoko amanqele namhlanje sibaphethele okusha esingazange sizikhulume ngakho ngaphambilini bayazi ke nabo ukuthi Perfect TV ngaso sonke isikhathi ihlezi nje ifika nokusha ayiphindi into kodwa kabili njalo ngathi ingoma lokhuza microwave cha mfowethu siphethe nje into eziningi ezifana shona ukuthi ngathi insimbi zaSminoff eyibuyingoma nengoma ezifana angazi lapho ke ngeke ngifakaze kakhulu kodwa nje mfowethu sibaphathele okwehlukile sithi yini i-bad publicity ine-advantage kuphi ine-disadvantage kuphi yebo phinde sibuye sithi umusic video kubalulekile yini na noma hayi into eseyaphelelwa isikhathi yebo siphethe wasiyazi ukuthi kuleza ikhathi ububhizi kakhulu futhi ubudlisa uma umculi nje ukhiphina ngalesa sikhathi ungazange uzudedela umusic video ibingazwakala into yakho ngoba ngalezi zakhathi behlala endaweni eyodwa siqoqana asikwazi ukuqoqana silalele kodwa siyaqoqana sibuke mfethu siseyithebeni ebandla avele sikhwele phezulu kwayo yabona nje ke mfoko amanqele ususho kanjalo ngikhumbula kudali mangicabanga ngeminyaka yabo 2007 2008 kune music video ebihamba phambili kakhulu ngazo sikhathi kababa uThokozani Langa bimihle imnandi even umusic video engichaza ngayo kakhulu uma umculi kakhipha ama-album awu4 ngemuva bese ukhipha umusic video wena ongawazi ama-album awu4 uma wathatha wahlanganisa ubona ngathi ingoma uyikhiphe kabusha kanti cha uthatha ingoma endala wayebuya wazoyifaka
ku-music video. Okusho ukuthi njengamanje ngikhuluma ubuhle be-music video ukuthi lowo muntu lowo ngisho ingoma yakho ubungayazi endalo. Kodwa uma wena esedlulile kuyena bese ibusa njenge-music video, leyo nto yenza ukuthi leyo ngoma ithole exposure kakhulu. Ngoba manje awusayiculi kuphela, usuyayi-actor. Kwawena siyabona ukuthi cha impela uwe futhi oyiculayo. Ngoba ngathi uya-check mfowethu namhlanje kuney'ngoma ezaziwayo kuthiwa ukuthi ziya-trend. Kodwa manje umnikazi wayo leyo ngoma akaziwa. Ngoba awukho music video. Iqiniso. Nawo ukuthi okunye yini eyabulala lento yo-music video ezingathi iphelela ivelu kwaMaskandi. Njengoba sayukhumbula ubusho bekunobaba uThozani la. Yebo. Bekunomgqumeni Obhekumuzi ukuthula. Obhekumuzi ama-video jukebox sabona. Kwenzakalani? Mfowethu ucabanga kwakho. Ngendlela engibuka ngayo mawuthi yakhumbula dali lapha ey'nhlelweni zo-SABC. Bekukhona ishow ebibizwa ngezodumo. Yes. Lawa bekudlala khona umculo kaMaskandi i-music video. Yeah. Okuhambe kwahamba isikhathi yahamba lemculo yayise ishintsha indlela abenza ngayo. Mangakhumbula kahle ezodumo uqala beyidlala i-hour. Zancipha wathiwa seyidlala 30 minutes. Uma ubheka ingoma kaMaskandi yodwa idlala 5 minutes. Kunama-advert phakathi. Uthola ukuthi manje bagcina sebedlala ingoma ezimbala zabantu ababodwa. Mina engiwushutha music video wami engawubona ku-TV ngizoqhubeka ngiwushuthe. Ngeke. Okusho ukuthi-ke ngiyabagxeka kakhulu abanikazi bama-TV. Uxeka thini? Ne-Perfect TV ngiyayigxeka uma ukuthi nayo ayikwazi ukuphusha i-music video yabaculi ukuze yenza abaculi bebe nawo lento yokuthi u-music video ubalulekile. Ngoba egcineni kufune sazi ukuthi le ngoma okhuluma ngayo lo mlayezo awu-acte nawo. Siwubone ngempela yabona nje uma ukhumbula kunengoma kaThozani la ngithi ukuhlupheka. Usize lwabhala emehlweni ngenxa yesithembu. Leya ngoma bi-actwa ubone isakwazi lapha ngempela ubaba engasasibheki nakusibheka. Uthi leyo nto leyo isithombe iyasakha ukuthi okay le ngoma ikhuluma ngalento nansi futhi ngiyayibona lo muntu uyayenza lento ekhuluma ngengoma. Mfowethu khona ungayibalule ebaluleke kakhulu. Ukukhopha komsebenzi. Okay. Thozani langa wakafika la wakhala. Wathi ama-video usenesifiso sokwenza. But la bantu basemgwaqweni bababulele kakhulu. Yes, ababulele kakhulu. Uhamba uyowenza mhlawumbe asithi example u50,000 ibudget yonke ubenza ingoma zonke. Thothi la ko 12 mhlawumbe. 50,000 ehamba umuntu leyo nto edayisa ngo10 rand. Ekugcineni mhlawumbe kulo 50,000 awenze ukuthi ugcine buyela u10,000. Iloss leyo. Uselahlekile kakhulu. Uselahlekile. Lento ye-pirates iyayiqeda umsebenzi ukubaleka kwe-DVD. Kodwa ngoba nakhona kuma-CD i-piracy ikhona ungayibalekela uyithini ngoba nakhona even kuma-digitals i-piracy ikhona. Isingcono kodwa lena ukuthi phela ulwazi labaculi. Like ngihlezi ngibeke example when it come to music ngengoma kaKhuzani. Ingoma kaKhuzani ukwazi uyisebenzisa noma kanjani ngendlela eprotected ngayo. Ama-rights. Yebo. Ngisho i-sound ngathi ikente ngemuva even nomthandi niseyifundile leyo nto leyo. Bavele nje bemute ngemuva. So uma bengaqinisa kulezo zinto ezikanjalo umusic video abe ufake ku-YouTube simple kuphela. Akulula ukuthi umuntu awuntshontshe. Akulula ukuthi umuntu awuntshontshe. Okay. Lezo zinto lezo ufuna abazenze like umusic ne-video beyenze kanjalo. Okusho ukuthi uma ngithatha ngibona umusic video kaThozani Langa awulungisile on ama-rights ngofaka kwi-Perfect TV bazofike bewumuthi. Vele lokhu kwe-piracy kungenzeka. Okay. Ngayidownloada ku-YouTube beyidayisa but isida ayisekho active ngithi kangako. Ayisekho active. Uyayibona ukuthi bayinqinda amandla. Ngeke kusafana noma bengakwenza lokho. And now usungahamba la MTN uhambe ungambone mhlawumbe umuntu oyedwa usadayisa ama-CD. Ungambonanga at all. Mina ngiyambona eThekwini recent ngathi wasekhona labo usadayiselana oba akekho umuntu osathenga ama-CD. Kodwa ngisamile mfama ngikutheni i-piracy. Yona. As much as kuyiyona ebalimazayo but nalaba abathi ayikho khona ikhona iningi kakhulu. Yes, kanjalo. Ngoba ngiyakhona ukungena ku-YouTube. Yebo. Ngidownload ingoma kube eyami. Noma ngingene kubanye ama-website la ngakhokhi. Ngenza ingoma kube yami ngiqeda ngusendele nge-WhatsApp. That's piracy. Yeah. Ukusho ukuthi piracy akusinto esingayibalekela kalula. Akuyonto engabalekela. 2 Mawaba i-piracy ugcina ungenza ngalutho. Yebo. Even i-CD le esikhishwa kuma digitals kuphela.
uzoyizwa idlale eTexini CD yonke ku-USB uthothi umuntu uyikhiphe kuma-digital kuphela wayidownloada ifaka u-USB yakhe ifaka u-USB asikwazi ukubalekela lokho ungagcina ufelwe umsebenzi ufelwe wena uthi ubalekela lokho wena ungagcina ukuthi ngcono ungasayenzi lento ungasayenzi ngoba kanti imali iningi ozoyenza kwi-digital ikhona imali awukutshela nabaculi okay and two mina umbuzo wami music video ngithi sithi ubaleke ngani angithi uyabona music video like uchazile ngendlela yakho nawe mawuzokhipha music video like weParis umuntu ufise ngithi sekunayo ingoma eParis la uthi kwenzakala ngendlela ayichaza ngayo nama lyrics usuzo wena ubona owejela waphuma ojela ayaphuma bo-2 basha ama-flop wanokhuza nofuna ukhipha ngiyakhumbula nje nezinhlelo zokuyenza kodwa wagcina ungavelanga namthandeni sayezwa thiwa washuthwa waba nokuxabana kusala khona uBig Zulu wathi angazi ulwawo wathi kwaxatshwana kwenziwe but lokho umusic video awufuneki ukhiphe late kakhulu ukubukela izingoma zamapiano ithi 1 week uthi music video 2 weeks isa trend ingoma bazwa ngengoma ukuthi ithini yabona nje kutshela iqiniso igusha isilate isiphelele isikhathi uphelele isikhathi music video wakhona okay angithi manje abantu ba business city esobuyela lapha uigushi was everything ukuthi ama lyrics athini naye sidlula ingoma wena sazokhipha music video ngaleso sikhathi ngiyakubamba la ufuna uyidedele manje kusashisa inyuka ama views ngale inyuka ama views music video mana ke kunento engike ngayinaka la mfo wamanqele ukuthola ukuthi umculi before akhipha athatha ipromo ayifaka ku-channel yakhe lapha ku YouTube ethi mayisekhipha ingoma uthola ukuthi leyo ngoma usuthi ngizokugalekisa ngento engiyibona ubaba Thokozani Dlanga ukwakhipha ipromo then kunengoma laphana ethi uthi hamba kuyo no jive ngithe mase ngena ku YouTube ngithi ngiyayidlala kuvele kudlale ipromo ikhona ingoma ngene ingomeni kodwa mangidlala kuvela ivideo yepromo singakuvimba kanjani lokho ingoma ikhona kodwa mawusuyidlala kuvela ivideo yepromo ivela kuyeni babula ivela under channel yakhe iphelele ingoma idlala ipromo nje ngithi iphise encane lo promo kudlala ipromo yonke kodwa ke lede ifakele ipromo idlala 7 minutes ifike idlale le ngoma bese kuqhubeke ezinye ingoma zepromo so sizokukhombisa futhi masiqede ukuthi nayi lento engikhuluma kodwa abantu abanamandla kakhulu ithina bama YouTube channel efuna senzele abantu ngendlela eright thina nathi sinephutha kwenza into esingazenzi kahle eyiningi senza ama-errors amaningi mhlawumbe mawuvulela umuntu i-channel exactly okay angikwazi wani mina ukuvulela umuntu i-channel umsebenzi wakhe ngudedele kubantu hambe uyokulaba abantu abafana nokhuzani babuze madoda nenza kanjani no-process umsebenzi weciko uziciko behappy ngokusebenza nawe okay ekhombisa ukuthi khona ayitholayo kuwe uyabona vala umsebenzi mhlawumbe mongafuni une option ukuthi mina singayisebenzisa into kaMthandeni kodwa sizothola u50-50 wemali masenze u10 to 5 rand okay Mthandeni naleyo option alright wakhuzana awukwazi at all izinto lezi afuna siyifunde nathi senze futhi 2 masuke lento yokucupha ikhathi ukuthi ingoma idedela ngo12 ayiphuma ngo12 exactly lento uyisetha in advance singashutha nayo ivideo manje mina ngithi le video lezongena i25 Christmas ngo1 o'clock ntambama ube kanje nakabe manje 1 qa ngene ku YouTube manje kwenziwa yini ukuthi umuntu athi music video wami ngizawudedela ngo12 mawuthi uyavuka ngo12 music video akukho angibazi uthi kusuke kuyimaphi lama delay but ngicathi isikhathi esiningi bafala uDistroKid okay mhlawumbe kusuke kunalama delays ngale 2 kushana nama time zone akufani mhlawumbe hayi ngizwele mfowethu manqe ngiselapha ngixoxa ukukhululima yabona le yama music video ufuna ukushaya njengokhuzana uyibona istrategy abuye ngaso manje khipha ingoma music video khona trend ingoma kushama video khuzana uzoyibulala imali ngaleyo nto le dadela ingoma dadela music video uzobona ke manje hayi ukuthi iye ingoma iphole ucela uvusa music video
ngeke senza ngeke uqolise ngakhipha nje music video ejele nanokuthi akusuwa wedwa okhiphayo kunabanye abantu abazokhipha ingoma engaphekwe yakho so ingoma yakho isenza kahle ungayiniki space the music video akhona. Another important point marketing. Yebo. Yabo usho ukuthi music video abayi quality. Like mongawo vele ko MTV base abawuthandi lo maskandi wethu. Yebo. Wathi umthandeni oba no 12 nomaketshana. 12 nomaketshana. Abawuthandi but yabo like oGush, Paris, oGatsheni. Ya lo maskandi wes-urban. Os-urban. Ukhuzana nganomnani ingoma kanjalo. Kodwa ngibalaleze omzukulu oduma kahle. Omzukulu oduma kahle yabo nje laduma kahle nofundo mo. Nofundo yebo. Ingoma lezana ufuna beshoot music video equality eshuthe ngo4K akhona ama requirement e-trace ukuthi ingoma isubmit kanjani. Yebo. Hayi ukushuthi music video ngefoni noma ushuthi music video engathi uphophile usenkungweni ngeke bayithathe uMTV base leyo nto noma. Ufuna equality. Equality. The time ingoma yakho uma lizodlala lapha the time when uzoba exposed when audience. Yebo. Because phela uzodlala ku channel O uzobona ngisho wena abantu abangolandeli maskandi. Yebo ngoba baningi abantu ababuka channel O. Khona music video washawa uqhosha. uKapiteni Salukwazi. Mawuthi awuboni lo music video lapho uKapiteni Salukwazi quality elikhona hamba ubuka. Music video onje hayi ngikhuluma ngawo mina. Maskandi ufuna ukushaya. Yeah. Uxoxa indaba maska ivideo nje nawe ukuthatha ukubeke kube naleyo nto quality everything. Nobe ngayithanda ingoma masebona music video uyaqala ukuyithanda. Ngoba usebuke music video wakhona ubuhle bawo nangendlela oshuthwe ngayo. Mfethu agcine seyithanda ukuthi le ngoma kanti into ethiwa iyashaya bengingayizwa njengami nje bengingayizwa enye yeciko kodwa ithe mesiyishala lapha siyi-actor ngalosisi ngathi mina hayi kahle athi ishayiwe le ngoma lenethi khona uzoba yinja khona uzoyimbona uthi uzoba music video wakhona ngathi mina hey kahle sekukhuzana kuyinembile le ngoma too much uyishayile kodwa ke cha mfowethu kodwa kunento engiyibukile ukuthi yini enye enqinda omaskandi ukuthi begcine sebenza i-music video kakhulu abasenayo i-platform ma-TVs. Yes. Abasenayo mfowethu ngeke sikubalekele lokho singathi nje umaskandi sikhulume nje ngomculo wesintu kahle kahle ngoba ngisho ungaya irutha isekho isekho shothi badinga uhlelo nje yebo nabo mabe ushutha bengashutheli thina ku YouTube kuphela kunezalukazi emakhaya engakhona ngena ku YouTube abafuna ukubuka i-TV asisanakho asibhali proposal sibhalo SABC sivula uhlelo kanje sihosta amaciko sithatha iPerfect TV actually so yenza ku-TV akukho okunye ngoba bayifuna ugubhu lami nje usekhona ngacela ukukele imali usekhona akukhona ugubhu lapha kodwa ke mfowethu as much as lukhona ugubhu bengilibuka kwakudala benivele ludlala music video abantu ababodwa nanokuthi la kukhonza abantu esingabazi yebo ukwazi phela ukuthi ungathi ubuka SABC ubuka lapha nohlelo uzodlalela umuntu esingamazi ngimlindele ukhuzana oba ngiyamazi ngimlindele umthandeni oba ngiyamazi ngimlindele uSicidi labantu laba abafamiliar emehlweni abantu siphendbone sikwazi ukubabu laba abantu suka bafaka nje phakathi nendawo ke ukuthi hayi specialist ngoba ukudlala abantu ngokuthi bazi wakuphela and then sibaleke kusekwesibili selapho ukwaziwa ipublicity bad publicity ukwaziwa nje kabi ukuthi wenze izinto ezimbi as an artist ukubulala lapho lokho wathi ngasethi kuyakwakha phela duma kakhulu mfowethu udumo lubi udumo lubi alinambithiseki kufanele ukuthi nje ke umanqele wena uyacula kodwa sikubona etavern lapha emakhaya uphuza nabantu ulwa nabantu uyathukana nabantu ikuphi ukuduma uyakujabula udumo njalo uyajabulela ukuthi nasengidumile ngoba ngithi mase ngidlile ngilwe nabantu ma uyiciko ufuneke ungazenzi izinto ezenziwa abantu ungazenza but sekufuna ukukhumbula ukuthi wena usuyi-public figure okuningi okufuna ukwenza kufuneka kube kuhle emehlweni abantu asithi shintsha ubuwena kodwa okuhle okuningi okumele ukwenze emehlweni abantu akube kuhle ngawe ngegama lakho ngoba ukwenza izinto ezimbi ngempela kuyangcolisa igama lakho kunomuntu ongeke safisa ukusebenza nawe for instance nangu laphana usomfulu ufuna ukusebenza nami sign a contract uma yethu uyabheka izinto engizenzayo
ziyalulaza igama kaSomfula njengekhampani. Sekufuneka enze njani Somfula iqhubeke kusebenze nami ngokuthi nginodumo olubi. Yebo ngiyaduma kodwa ngiduma ngani? Lento engiduma ngayo izosebenzela negama lami, izongibeka mina njenge-artist. Sisakhuluma nawe izolo la ukuthi kunabantu abadume ngamahlaya, kunabantu abadume ngokudelela, kodwa bayibona bona sebengabaculi. Yebo. Kanti uselahlele kanti abantu abamaze ngayo. Yabo? Because uselapho wakho mali. I-bad publicity izokubulala. Two ngekufise ndawo. Yebo. So wenza example ngomculo waziwayo. Umthandeni ubasiwe njengehlongandlebe. Esixhwanxhwana impofo yakho uyalo. Behluba vele. Wenzani uyathuka bathwathi. Yebo. Yini mayiqala ekhuphuka ethi. Eseqala ke futhi eshaya lomculo esenza lomculo awusho yena ukuthi umenzela imali. Engathi uyalehlisa kubuxhwanxhwangu. Usekhuphula amahlaya nje nobuntu. Ingoba use-expose ey'ntweni ey'ningi. Ama-brand asebenza nawo asekhona la. Usesebenza nabantu. Asayizathiwa khona ophele. Yebo. Asebenza nabo abamakhethayo. Abamtshena ukuthi lokhu kuzokuluzisa u1 no2 useyazi ukuthi mangenza lokhu ngiluzisaphi. Akusafani nakuqala wayesebenza njengenandaba. Because manje siyambona udlala emaclubini asazofika kanjani lapha. The time nizoba ne-bad reputation ngikakwazi ukufika lapha ya. Because uzothi ayingeke uzoqhanguzela eclubini lo ozokwenzani kuphi. Ngiyakwazi. Ngiyathola ukuthi mina during uquality nokhuzana belo. Khona isponsor sikhona lapha. Siyobheka ukhuzana. Yebo. Sahamba lapho ukuhamba kathi eshaya uquality. Ngokuthi ukhuzana wavumela inhliziyo yamlawula inhliziyo. Engayena umuntu kanjalo ngokuthi mina ngivelile nje lapho ngisathi ngoba ngobona lo muntu othandwa kangaka angiyena ngizokwazi ukusebenza naye. Ukusebenza naye. Ufike ushaya uthi uyashayana lo. Kanti kanjani wena thina siyazi ukhuzana zange simbone eshaya umuntu sasiqala ngokumbona. Kuyiqiniso mfowethu. Lose ama sponsors, lose abalandeli, kwabalandeli abasho ukuthi ahloniphi lo. Ngamazi umuntu lo. Mangimlandela ingenxa vele ngayeka nje like nabalandeli lento sasixoxa ngako ukuthi kubeze umgqumeni avela veze isicathulo la. Yebo. Kunento edume kanjalo. Uthe veze isicathulo bethinta isicathulo. Badikibala abanye. Kodwa igenge ngesondela nayo yasho azange yenze lona. Into sasizwa. Sasifunzwa yona nangamaphepha ukuthi ayitshela. Khona wasuka lapho mina ngakhuluma noTonunu. uTonunu lo amageza amahle. Ngiyambona. Uthi umgqumeni wayethanda umgqumeni kunomtshengiseni. Uthi angazi la eGoli, bengazi kulephi ihostel bambona weza kuyo wavela wavala iwindi. Uthi lokho inhliziyo yakhe yashona phansi lawo. Waze bephinda bahlana nendidane. Indidane yavele yakhombisa ukubathanda. Yeza kuye bashuthi bamnandi kanje. Wabothi nangu umuntu. But in a deep down uthanda umgqumeni umphoxile. That's a bad publicity. Mana ke emfoko amanqele ake ngibuze mfowethu. Njengoba umfoko amanqele nje usuwumuntu engikholwa ukuthi abantu abaningi sebeyakwazi. Usesimeni sokuthi la ukhona awufisi ukuthi ungakhuluma nomuntu noma wadibana nomuntu. Uhamba ngemoto futhi engaziwa umuntu. Nephutha lokuthi mhlambe uvula ifastela. Bese kuqhamuka umuntu maye eqhamuka bese ubiza abanye abantu abaningi beze kuwena. Unephutha yini mawukhuphula ifastela ngoba ufisa ukuthi kahle angifuni lo muntu angibone ngikulesi simo engisona njengamanje. Ya ihlweni phela. Because omunye mhlambe uyele ezitolo ngekhindi nje. Khona abangakowami ngigqoke iskini noma yinini ngisho formal wami iskini. Khona abantu ukuthi hey into engigqoke endlini. Yebo. Angifuni bengibona abalandeli bazongishutha. Ngifihlela lokho. 2 angazi laba bantu abeza kimi bazongilimaza mhlawumbe ngihamba ngedwa. Yebo. Ngizomthemba kanjani lo? Phephisa impilo yami. Yini thina abalandeli singacabanga kanjani? Ukuthi mhlambe ngoba uSK noma ngoba uNombo ukhuzana noma uSicebi noma umuntu makahle mangiza kuye akwazi ukuthi angibalekele noma avale ifastela. Angicabanga ngani ukuthi mhlambe usabela impilo yakhe akangethemba ukuthi ngiza kanjani mhlambe namhlanje uvuke kanjani since naye umuntu kuney'nsuku zakho zokuthi namhlanje mana ngihayi ukukhuluma noma ngihayi ukudibana nento ethi namhlanje ngihilane nobani. So mangikule ndawo ungawenzi njalo phela sibona. 2 wena vele umsebenzi wakho ukuthi uhlezi kubantu
ufuna ukujwayele kube sekhanda lakho ukuthi mina ngizofika ushonele intombi yakho ngifike mina ngikujabule ngifike khumbuza amatema akho sengifuna ukucula ngaleso sikhathi thola i-call mhlawumbe emva kwe-hour khona la e-town ngifuna uyikhulume ujabule uthi wena ufuna uhlezi into eyodwa kubantu abantu bayakhohlwa ukuthi wena ufana nabo that's why wena ungahamba uyi-celebrate uye la MTN uyihambela ngenyawo bazokushutha bekhombisa abantu bekuposta ku Facebook kodwa wena uyayenza usho umuntu ohamba ngenyawo because akufanele uyenze wena wala fanele mfowethu kunenye ekufuna siyithinte sisese kuyo i-bad publicity kunalento uthola ukuthi ayenziwa uwe umanqele kodwa abantu abakunamathisela yona yes leyo nto leyo isilimaza kanjani futhi isithunzi sakho ngoba ngathi ngiyabuka sike saba nenkinga okuthi nawe futhi kuba update abantu ngayo njalo kuba nensizwe ke ehlelo inkinga uBobo abantu bonke bayazi wehlelwa inkinga uBobo wavela obani bechaza wavela obani bechaza wavela obani hayi lo muntu uyisigebengu abanye bethi kubuyafa abanye bethi kubunjani njani akusiyo kwenzile kodwa kwenziwa ngabantu yebo leyo nto ilimaza kanjani isithunzi seartist yalimaza because uzwaziwa ngezinto ezinegative because bongamazi namanje khona bakholela uBobo ukuthi wathumba ingane uBobo isigebengu uBobo umbulali into engamanga nawe uzongifazela lena ehlala kakhulu kubantu nethembakalayo kuneqiniso kunabantu abakhule bazi ukuthi umthandeni ahloniphi isixhonqwanga kunabantu abakhule bazi ukuthi ukhuzana uselfish uvalela abantu zonke izinto ezibhedayo zenza nje ukukhuzana uselfish uyavalelana umaskandi uzenza wakhe kunabantu abakholela leyo nto leyo ukhuza abamzondela lokho while ungahlala mhlawumbe nokhuzana kuphela lo mjito obura asiyo lento abantu uyona kunomuntu ozofika kuthi mina umcimbi o1 no2 ngawutholela ukhuzana mina umthandeni ngihlala nawo usuku nosuku zange ngimbone ezitsheni kunomlandeli ozofika mina ngamfica lapha nje wavela wajabula sashutha kamnandi kanje kodwa sikhola khona yilokho ke thina okushiwo ngabantu abangabazi labo bantu bangabazi ngenzeka ukuthi inkundla zokuxhumana namaphepha anasi isandla ekuthenini kulimala izithunzi zama-artist i-social media ade siyixoxa izolo nawe lento le iyahlanganisana ungafica nanga uRamos ekhuluma umbhedo ngokuthi abhedo Shepherd xa ngijwela ablenja le mase simhlela nje ngambona umuntu wakho udabukisa kanjani uyasebenza uRamos unenkampani omunye akenze ngisho fake account uzofaka i-account yakhe i-social media yenza abantu bayitshela ukuthi abaculi sebebazi in and out ukuthi umculi uzokwazi ukwenza ividiyo ku TikTok aphendule kuma comment kanjalo bayitshela sebene-access kubo while ama-artist abawazi umculi ngenza ividiyo njalo ehleli kulo sofa lo benza live nabo ekhulumele nje nabo bona sebeyitshela ukuthi bamazi everything i-social media iyona access eyenza abantu beyitshela ukuthi wonke umuntu uyibhoza uyinsizwa ngakubo wonke umuntu unenkani uyashinga social media ke leyo nathi like ku TikTok uzodala ingoma lapho enkanini insizwa TikTok bese omunye umfico sekhipha isibhamu kanje asikho isibhamu emthethweni sekhohliwe because of ama likes nama views nokuduma most yabantu futhi yakuthanda ukuduma ungaboni criticize abaculi naye uyafisa ukuphakama naye ubona ku social media bangakanani ama TikTokers ayijetha ngama celebrity wesikhuluma yini la ukuthi yini TikToker yini celebrity yini influencer hayi le influencer ngidida kodwa ngicathi isingisi hayi isingisi isingisi ngoba mangithi ngiyabheka elokuthi uya influencer shothi unomthelela kunama TikTokers kunama ama-artists or kunama celebrity yes abantu mabeyisa ke bevele bethi nje hawo i-celebrity eSouth Africa uBlack Coffee kuphela abayisa abantu uthi abanye nje hayi sifanele nayo yini celebrity i-celebrity umuntu o-celebrate-wayo cha ama-celebrate baningi abantu esibacelebrate usaziwayo yini usaziwayo into eyodwa shuthi sobedlala ngaba abantu ngaziwa nje ngaba usaziwayo nje iSouth Africa wasengi celebrate ucelebrate
ngokuthi mina ngiyakwazi ukucelebrate, ngiyakholelwa ukuthi uKhumalo ukhona ngamandla akhe. Umuntu ohlala abungazwe ngobuciko bakhe, ngobuhlakani bakhe ukuthi uphophula. Okay. Mala-ke manqe. Mina ngi-influence mobuthu mina ngidlalela nje la akekho umuntu okholela kuwe wena usuyibona i-celebrity ukuthi ama-followers unama-followers 30,000 100K. Wenza malini ngaleyo nto? Awunalutho ubhodla indlala egcina ubhampela abantu uthi phela mfethu weKhumalo kunabantu aba-rich or not that rich but u-rich susenza enye indlela. Kunabantu abanemali abaphilayo kodwa ngeke babone. Kunabantu kwi-social media abazenza abantu abanemali uthola ukuthi uzobhampela umuntu onemali omdlulayo. Okay. I-social media ke leyo while umuntu akanamali uphila impilo ongesiyo yakhe. Mina ngazi ukuthi isikhathi esiningi imali ithiwa uthanda umsindo. Mina even ngibona kwi-social media umuntu eflasha nga-something kancane ngimkholo. Okay. Ilento ye-social media. Push Content mfethu. Engenasidingo. Khona isithombe engingashutha ngihle nezinye inkabi. Ngisibonile ipost file WhatsApp. Ngiyabhongeza inkinga lapho. Ngiyathola umjito wafona. Efonela inkabi angihleli nawo lapho. Eboleka igushi yayo umembeso wakhe. Uzoyiqoqa khona. Uzoyiqoqa. Emva kwalapho bese wenzakala. Ibuyisele emuva phela. Mase bebuza abantu ukuthi kanti lela jezi ngoba ngilithandile imfowethu. Lalahleka yaza ngazi kwenza kanjani. Abafana babonana nempahla manje amagushi. Uyiqoqa kanjani tsela omunye umuntu? Yini le? Unehlazo lokho. Ngigqoka insila yakho. Ukubonile nje ugqoke igushi, ugqoke oviyali, ugqoke in. Kodwa masibheka ku-wardrobe yakhe akungisho kodwa. Akukho usuzenzela i-content. Ekugcineni wena usuzosaba ukuphuma la ubijethi celebrity abantu bazokubona ukuthi wena usigqoke impahla zakhe engenagama usuyasaba ukuphuma. Usuyaqala ushaya lezifo ethiwa depression. Uyibizele wena. Usaba ukuthi abantu abaseze ukubona lo mculi ngoba sihlale simbona shoot music video ngamagushi ngabo banibani oviyali kodwa namhlanje simbona nje uyigqole nje normal. Khona wawasho kancane sine interview ukuthi uyeyisaka abadingi bemkhulu usiqiniseke ukuthi abaculi bayasokola bayasokola abaculi. Yeah, too much. Futhi bonke ayibangamaskandi kuphela. Yeah, abaculi bayasokola kuya fake la emhlabeni even nama actors. Phila bayiphilayo ngoba befuna ukondla udumo. Bafuna ukumaintain standard. Ufuthi umuntu abantu ukuthi inqondo yabo ikhandiwe yakhova. Mawufica uyalawa mayimawa fica uSijave egqokele impahla zakhe. Xa kayiphathiswe celebrate ufuna fake. Ngisekwakholela ukuthi umuntu uzibe right ufuna fake. Hambe ngoba ufica abantu abahumble ngalendlela lokuthi uSijave abayiphila into obcelebrate oJava baphila nabantu. Yebo. Momfica lapha laba siphushana nabo kwamayimayi. What? Usakholela ukuthi le gang engama-celebrity funeka esandthini ko Midrand ihlale ngakhona. Fake impilo uyibone lapha ku Instagram. Why le gang le after 3 years 2 years uyibona sisend uCapitec trust donate. Ngiyibonile lento kubalingisa abaningi. Ngiyibonile futhi yenzeka bese ikuphatha kabi uthi lo muntu bese udumile lo muntu waye engenayo imali. Kanti bengathola imali kwala. Uyabona ukuthi le ye-publicity buyibhede kuphi inhle imbi. Wena ungayipublish ukuthi noma uyi-artist ufuna ukuzazi indlela oyihambayo. Shuthi vele ukwazi ke indlela sekufuna uhamba indawo lezi ozoba safe kuzo ozowazi ukuthi bona umuntu. Walthosa awunamali lambile esizweni wenze nabantu. Manje imfo amanqele nangu usomfula lapha uthi imfo waKhumalo loba umculi wangakithi. Asifuni ukukubona mfowethu usokola. Sicela unike imoto zala ekhaya, amabhema la ekhaya uhambe ngawo. Mina lokho kungisiza ngani? Ngisiza ede sasebenza. Masihlukana futhi ngiyayishiya into zabo. Sengihamba ngani? Sengilimele. Kodwa bengimuhle ebantwini ngihamba ngamalokhu zabo. Shuthi mina leda ingiphilisi ingisiza nje into eya temporary. Angibheke nami future ukuthi okay ngizothi mina umculo awufani or ukuba i-actor kufani. Uhamba ukuthi
kuthi kunabantu esaziyo thina ukuthi emculweni kunabafana ozofika ashaya ihit abuye uyipick yakhe yeah aphinde shone phansi ngizokwenzela example ngo-KO KO adwaduma yebo but ufika shaya nothi yagesi wabuyela phansi wabuye sihamba yedwa washona phansi wahamba waze wabuya ngale ngoma yakhe usete wabuyela kwiphiko uphi manje usayizwa ngayo ngiphila ngani ke mina mase kuthiwa uduma lisahambi kahle lezi imoto zakho useyithathile wena sefuna ubuyele kwamlunga hayi chabo lelo dumo la temporary lokufake okusho umfowethu ayikhuluma ukuthi mina ngithengele imoto futhi wena mawungithengele imoto asihambeni lapha egameni phakathi igama lami ngoba uyangipha ngithi ngoba uthi ungithengele imoto nokuthatha imoto yakho uthi mi drive into eyodwa leyo while ungithengele imoto egameni ibiza wena nokuthatha imoto yakho uthi mi manqele drive iyafana leyo nto leyo okushuthi uma ngumculi uma nqele nginike imoto zakhe angiyibhali ukuthi sponsored by uyangisponsor kubonakala nami nguveze kungcono ke lokho ukuthi sponsored sonke sokwazi ukuthi nguveze la moto ahamba ngayo isponsored akusiye yami eish kulikhulu mfowethu shuthi abafowethu abangosazwayo abazame ukuphila impilo yabo exactly bengenzeli abehla abantu uyenza ukuthi umculo uthenge iLamborghini umculo lapha mawusuthi niyabheka njalo lokho ayiveli thuna amatekisi omunye unani kodwa siwabona omunye uneplaza kodwa mase ukuhamba isikhathi useyahlupheka seyishona izinto zakhe ade efrantisiwe for manqele mfowethu ngicabanga ukuthi asivale hayi ayivali impela siyathemba ukuthi nasekhaya ababukeli khona abakufundile ngepublicity umculo osafuna ukuqhamuka iact esafuna ukuqhamuka enjena wathwa uyayibona lento le mhlawumbe ngalendlela esimbukisa ngayo siyathemba ukuthi bafundile thina siPerfect TV but ngiyaqoda siphume kanje akukho kunye mfowethu sophinde sibonane futhi ingane zakwethu ngesikhathi esifanayo ngelanga elifanayo kuyo futhi le ndawo siyaphuma nje siyabonga sithi nje salute awe